Abaseshi abaphuma ehhovisi likaKhomishana Amaphoyisa KwaZulu Natal abebephenya ukunyamalala komfana oneminyaka eyishumi nesithupha waseHambanathi oThongathi uAndile Mbuthu abophe abasolwa abayisithupha malungana nokunyamalala kwalomfana. Namhlanje kutholakale isidumbu emfuleni wendawo akwaziwa-ke ukuthi ingabe esalomfana odume ngelikaBobo. Intatheli yezindaba ze-SABC umlondi Hadebe usitshela ukuthi emva kokutholakala kwesidumbu emfuleni wakule ndawo umphakathi uthutheleke endaweni yokucima ukoma okusolwa ukuthi lo mfana wagcina ukubonakala khona wayozama ukuyoyithungela ngomlilo. Njengamanje ke sixhumana nomlondi Hadebe. Mlondi, sinjani isimo lapho khona? Isimo sisashube kakhulu lapha endaweni yaseHambanathi njengoba umphakathi uthemva ngoba kutholakale isidumbu sengane wase uza lapha endaweni yokucima ukoma wazama ukuyishisa. Njengamanje nje uzobona ukuthi lapha eduze kwethu khona amaphoyisa akuyiwona aseqaphile njengamanje ukuthi le ndawo ingaphazamiseki ngoba umphakathi ubhodla umlilo uthi kufanele umnikazi wale ndawo kube nguyena ophendula kabanzi ukuthi kwenzakalani kahle kahle kule ndawo njengoba kuze kwashona lo mfana njengoba esanyamalele ngokwabanye kanti nesidumbu lesitholiwe kusenzima ukuthi kuhlonze ukuthi isona ngempela yini sakhe uBobo njengoba etholakale eseqotshiwe efakwe koplastiki lapha nebridgini khona lapha endaweni. Mlondi, isitshele ke njengoba usushilo ukutholakala lesi sidumbu ingabe kuxazululeka lolu daba yini? Umndeni uthini wona? Ingabe ususihlonzile yini? Sitshele ke futhi nangalaba ababoshwe izolo. Izolo amaphoyisa abophe amadoda ayisithupha nokuwenye yawo kuthiwa ikhombiye indawo lapho balahla khona isidumbu nokuyikhona okwenza ukuthi umndeni nawo uthi ulindele ukuthi uthole ukuthi ngabe ngempela yisona yini isidumbu selungu lomndeni wabo njengoba kwenzeke konke lokhu. Kanti okubuhlungu kakhulu ukuthi umphakathi wona ngaleso sikhathi uthi awuboni ukuthi kungenzeka ukuthi lamadoda aboshwe wonke kodwa kufanele kuphenyisiswe kahle kuqhubeke nophenyo njengoba bekholwa ukuthi nowaqopha ivideo kufanele atholakale ukuze kube nguye ongaba ufakazi kulona leli cala ukusho ukuthi kwenzakalani.